Nginibingelele futhi nginibingelele sisakuwona uFebhuwari, inyanga yesibili onyakeni. Umuntu-ke esikoleni wafunda ngoNtulikazi, ngoZibandlela, ngoLwezi, ngoMfumfu, noma engasay'khumbuli ezinye ngoba phela kwakungekho lula. Sifunda esikhetha uxolo eHammersdale e-6 ngoba sasifundela ukuphasa, iqiniso lisho njalo. Sasikrema ngoba umuntu wayengahlakaniphile, so umuntu wayekrema. Ukukrema-ke kwaze kwafika nase-University e-DUT, umuntu wafika wakrema futhi. Wayefundisa umuntu ukuthi akreme, so nje ukukrema nje into vele umuntu ayijwayele. So bengithi namhlanje angizokhuluma, angingena kumuntu othanda ukukhuluma ngezinto ezenzakalayo like kule language yamanje ekuthiwa ziyatrenda, like the trending topics. Angingeni umuntu othanda ukukhuluma kakhulu ngazo, kodwa-ke mawumuntu ubuye abuye abheke ngale ku-Twitter, ila okuphoqa khona ukuthi ugcine usu-engage-a khona. So there's nothing wrong with uku-engage-a kuma-trending topics. Ngicela ningixolele nje ngine-sinus. So njoba umuntu eku-Twitter ukabone like the trending topics, i-topic ekade itrenda kakhulu ile kaNandi, uNandi Madida oshade noButi u-Zakes. So uNandi ngiqala ukumbona mina, I think it was in 2013. I think it was 2013, yeah. 2013 because I started at DUT in 2014. So the year before 2014, which was 2013, umuntu wayefunda e-UKZN, e-Howard College. Wagcina kumuntu-ke ngenxa yey'ngqinamba ey'thile engasakwazanga ukuthi agcine esenza the full 4 years we-social worker e-UKZN. So umuntu wayefunda khona i-BSOC, i-Bachelor of Social Work. I think kwakushiwo njalo back then, and ngisengachaza ukuthi iziphi izinto ezalidela ekutheni ngigcine ngize sengiyeka e-UKZN because of i-pressure nani nani. So abangani bami babehlala e-Reina opposite i-main course. Kufike kube i-Playhouse la, kube i-Passage la. Mawujika nje la uthi khona i-flat ekuthiwa i-Reina eThekwini, opposite i-Reina kune-main course. Mase kube i-Embassy building la, opposite i-Embassy building, i-City Hall, ngale kwase-City Hall ise-workshop. So ngiqala ukubona uNandi, uSisi Nandi, unkosikazi womuntu phela, umama uMadida. Ngiqala ngambona lapho, I think it was 2013, efake I think ama-Crocs, but nje wayegqoke kahle. Wayeya e-Playhouse futhi because thina sasihlala ngalaphana, so sasinokuy'dlulela nje kwenzeka izinto khona. I think it was around 6 kanje. Ngiyakhumbula ngimbona ngimmemeza, hawu unjani Nandi, waze wamuhle, and wayene-short hair yakhe laphana. Wavele waphenduka nje wathi sawubona unjani, yabona nje kwanalokho ukuthi hawu ma lo girl lona, yabo, uyangiphendula like uyangibona like I exist, because phela musamncane ngalesa sikhathi umuntu esamncane igazi lisagijima, esahlala eLokhunja, sahlala eThekwini, yabo, after matric, cause izinto zazilokhunja yabo, izinto zazikhula. Sisahamba ama-club at an early age, sisahamba i-Afro Lounge, u-DJ Teresa ne-Afro Lounge la ku-Florida. So that was the peak of impilo. So ngambona laphana, ngambingelela, oh, and she was beautiful. Waphendula futhi kahle, hawu unjani, yabo, waqhubeka wangena ngase-Playhouse, yabo. Emva kwalokho, okay, impilo yaqhubeka-ke, impilo, and then later ngezwa ukuthi wow, she's dating uZakes. I was like, umJithi uwinile, yabo, umJithi uwinile.
ezinye abanye abantu besifazane kubalulekile ukuthi ba-remain-e i-mystery khona bezoba khona bezoba interesting to ilokhunja to i-society or to abanye abantu. Iqiniso limsulwa, umuntu wesifazane o-accessible kunama-qualities awaluzayo lapho, or kunama-characteristics agcina esevela, which is not necessary ukuthi siwabone. If ever phatha you do ama-lives on Facebook or on Instagram, you do ama-lives, siyezwa kuthiwa uxabene no-husband wakho kade nishayana noma no-boyfriend wakho kade nishayana, awuyondla ingane noma kungenzeka ukuthi umithi, yabo leyo accessibility leyo umuntu wesifazane once wanayo akabi that attractive, asibi speaking from a male's perspective, my perspective, njengoba ngisho ukuthi kule channel lena imibono yami, again ngiphinde futhi ngisho ukuthi imibono yami nga-wrong, ngaze ngenza example kwenye ividiyo ngathi just because somakhelwane eHammersdale, it doesn't mean ukuthi impilo yaselokishini siyi-view-a the same way, singayi-view-a differently because phela sabantu asifani. So umuntu onjengoNandi umuntu ongekho accessible, uma umbona uyi-mystery, kuba khona lokho uthi hawe ma, usakhona lo girl, usamuhle kanje lo sisi, yabo usamuhle kanje, kube khona ilokhunja ukuthi ulokhunja uncome, and then emva kwalokho ungabe usambona. It's like sikhula thina before i-BIS was i-BlackBerry Messenger something. So i-BIS wawukwazi ukuthenga idatha lenyanga yonke ngo-R60, ube nedatha ngo-R60. So back then sasalalela ilokhunja i-Metro FM, silalela oVini noChristos. Ngiyayikhohlwa i-title of the show ukuthi kwakuyi-Urban Beat, yes, kwakuyi-Urban Beat. Sisalalela i-Urban Beat sikhula, kukhona ama-tracks owawezwa wawazi kahle ukuthi okay, yabo le track le ngeke ngiphinde ngizwe, yabo. That was back then when i-access ye-internet yayingekho, engasabalele kanje, i-access ye-deep house yangasabalele kanje. So whenever you would hear a track, yabo, wawazi kahle ukuthi okay, ngeke ngiphinde ngizwe. So because ngiphinde ngizwe, let me just bask in the moment, ngi-enjoy i-moment, ngi-enjoy. Nithi mase nihleli namajita nithi khona la track ayidlala mhlampe ye-6, la track ngiyikhumbula, yabo, but awukwazi ukuthi uphinde uyithole and ube ne-access to yona, yabo. That's what made ilokhunja back then, i-house music ibe ilokhunja, ibe i-mystery and abantu bayithande ngale ndlela, yabo. So ngizama lana, angisho ukuthi ulokhunja Sisi uNandi unjenge-deep house, but I'm trying to make an example ukuthi if ever into izo-remain-a i-mystery, noma ngathi uyayibona, you learn to appreciate it ngale ndlela lena, and then and be like, ngiyazi ukuthi umuntu omuhle kanje ngeke ngiphinde ngimbone vele, yabo. So angivele nje ngimncome. So uNandi ngimbona nje ngafila kanjalo. So there has been i-backlash on the internet ukuthi okay, because uNandi, I think she said we need to give grace to abantu besilisa because babhekene nezinto ey'ningi. Kuyiqiniso lokho elimsulwa ukuthi sabantu besilisa sibhekene nezinto ey'ningi. Sabantu besilisa sibhekene nezinto ey'ningi, futhi at the same time no one is willing to give us grace. No one is willing to give us grace. Why? Because ama-counterpart ethu, noma ngisebenzisa kahle igama lesingisi, abanye abantu besilisa benze izinto ezi-unspeakable to abantu besifazane. They rape, they abuse, benza yonke into e-wrong to abantu besifazane. So nathi ilokhunja i-grace asisayitholi. Mina personally angikaze ngirephe muntu, angikaze ngi-abuse muntu physically, but you find ukuthi in most cases nowadays sekuvele kuthiwa bonke abantu besilisa bakanje. Ngangiphuza amajitha ngomunye uday ngithi
ungayishaya intombazane. Bangibuza ukuthi what if leyo ntombazane awuyazi, yabo? I was like, but ekhaya kunamantombazane ekhaya, kunama-2K ekhaya, so angikwazi ukukhondona umdithi oshaya intombazane because nami nginamantombazane ekhaya, kuyazwela, yabo? Because le ntombazane oyishayayo khona omunye umfana kubo ongekaze abe happy ngezenzo zakho. So we end up now siba grouped within ilokhunja i-umbrella eyodwa by abantu abaningi kwi-social media, because uma uyibuka kahle lento ungazi ukuthi i-G_B_V is only done by abantu besilisa, abantu besifazane abayenzi. But whenever umuntu wesifazane ezobulala umuntu wesilisa, ezokwazi umuntu wesilisa, leyo nto leyo iyashesha kulokhunja like to disappear on the internet, kube ngathi ayikaze yenzeka. Kanti wena umuntu wesilisa eseyenzile like iya-expanda yonke indawo. Ngiphinde futhi ngi-understand-e because baningi abantu besifazane kunabantu besilisa emhlabeni. There's more females than there are males elokhunja emhlabeni. So ngiya-understand-a futhi ukuthi why abantu besifazane whenever kuzokwenzeka into enjenge-G_B_V kanje bavele bafune ukusigrupha sonke lapha, yabo? It's because siyi-majority but sikwazi ukukhetha a large percentage of ilokhunja i-minority, which is abantu besifazane. So in that sense ngiya-understand-a but I do deserve ilokhunja i-grace because angikaze ngenze lutho kumuntu e-wrong, yabo? Angikaphumi la mengiphuma ngihamba lana kuthiwa hhayi naye uwumuntu wesilisa because you are depriving yourself of i-chance ukuthi ungazi umuntu wesifazane. Ingakho thina as guys singa-generalise and say amantombazane ayife noma amantombazane ahambelala. Asi-generalise lokho but kuthina in most cases you find ukuthi kuthiwa abafana bayazinja bonke, yabo? So we are not giving ilokhunja i-grace because baningi abantu besilisa abangabashaya abantu besifazane, abangabadlwenguli abantu besifazane, but singigcina sesifakeka lapho. So usisi uNandi was one of the people who was like, but i-grace asinayo because sibhekene nezinto ey'ningi. Ukubhekana nezinto ey'ningi-ke triggers izinto ey'lokhunja ey'ningi, not ukuthi I'm trying to find ama-excuses for abantu besilisa. I will never find the-excuse for umuntu wesilisa owenza izinto ey'-wrong. Why? Ekhaya kugcwele abantu besifazane and I was raised by ugogo. Not to deviate or digress, bengithi futhi ngifisa ukubonga ubaba u-Ayanda Msweli. Ubaba u-Ayanda Msweli ngambona e-Maritzburg, ngambona la e-Maritzburg, eNorthway eSpar, eNorthway, eSouthgate njalo, eSouthgate. Ngambona khona epaka imoto engena ngaphakathi egaraji. So I was like, ngisengalizwi igama, yabo? Because I think way we gagas before, I'm not sure. Ngisengalizwi igama but I didn't understand ukuthi i-mandate yakhe ithini noma i-agenda yakhe lenhle ayiphushayo ukuthi ithini, until three days ago I'm just sitting ngivula ulokhunja u-YouTube, kuvele kudlala ilokhunja i-Ayanda Msweli TV and I am listening to izinto azenzayo, ama-cases adila ngawo noma adila nawo elokhunja. Like she goes around the whole of KZN because usekwafika nangaseMaritzburg kwakunengane eyatholakala esitamkokweni. Leyo nto leyo had to do with ilokhunja, i-police station yase-Plessis Layer. I-Plessis Layer-ke is not far from where I stay. So kwakunama-issues lapho. Enye futhi i-episode engiyibukile, usisi lo watholakala ingane yakhe ikhanda lile, umzimba ule ehlathini, wagcina esayicoshela yena icubu. Enye engiyibukile but engithinte kakhulu ile, I'm not sure noma yakaNongoma yini, lo mfana uShoti lo wathathwa inyanga, yathi inyanga ngicela ungiphelezela, yamthengela iwunga cause phela kuthiwa ubeyiphara, yamthengela iwunga ka-300, yahamba nabanye abantu kwayiwa eSwatini. Kwathiwa akagqoke izinto zangoma, agcobe nanebovu, yonke into afake nanelokhunja, yonke into nje yezangoma, i-attire yonke. Kwalanda umuntu wayethe umuntu ufuna ukuzothwala, kwathiwa ngoba uzothwala khipha isamba esithile semali usiphonse kuloya mfula, kulesa ziba lesiyana. Wafika umuntu wayiphonsa imali ezizibeni, kwathiwa uma ufika ezibeni uzofica inkosazane yamanzi.
kanti leli phara leli ligqokiswe lezi zinto leli khona kuzobe engathi liyinkosazane yamanzi kulo muntu owezothwala lo. Uthe umuntu esehamba lo ezothwala lo, kwathiwa o-right-ke mfana sithathela imali leyana. So uthe ethethe uhambe uthatha imali wavele washibilika, wagcina esekwiliza, wamenza-ke umfana-ke washona kanjalo. That is one of the cases eyangithinta kakhulu. Ingithinta kakhulu ngobani? Ingithinta kakhulu because ngumuntu okholelwayo kule zinto zesintu. Ngumuntu oyithandayo lezi zinto zesintu, ngumuntu osafisa ukuyi-understand-a kangcono lezi zinto zesintu. Ngihlezi ngisho ngithi ukuba ubaba uCredo Muthwa usaphila, ngabe mhlampe umuntu uhlala naye because I feel like kunezinto, kune-information noma kunezinto umuntu angakambuleleki kuzona akusamele ambuleleke kuzona. Enye into engithintile kwilokhunja kwi-channel yakho ubaba Ayanda Msweli, ile yalo mama waseBhanganono kaNongoma, lo okwangena khona umfana ka-95 wafike wazenzela ugogo, wamnukubeza ngokocansi, wamnukubeza, wenza zonke izinto ezenziwa kwi-porn. Wafika ebusuku ngabo-8, angithi phela emakhaya ama-street lights awethu, ama-street lights awekho njalo. It turns out ukuthi umfana lo usebenza nomunye umfana wala ekhaya, basebenza ngasema-truck-ini khona. So wabona ukuthi okay, ngoba lo on duty, angihambe mina ngiyonukubeza ugogo. Wanukubeza ugogo, bese unukubeza ugogo ongakwazi ngisho ukuhamba, osekhasa ngamadolo ugogo. Le nto bengiyibuka namhlanje, it was very painful ngale ndlela. It was very, very, very painful. Ngithe uma ngihlala ngiyibuka, a part of me was like, ngiyaba-understand-a la bantu besifazane laba abathi abantu abesilisa singabaniki i-grace because abantu abesilisa abekho right. Ngiya-understand. Sibuye futhi si-understand ukuthi kwisikhathi esiphila kusona, uma kuwukuthi umuntu wesilisa oyedwa uyantshontsha, kulula vele ukuthi sonke sifakwe ngaphansi kwebhande elilodwa kuthiwa bonke benze ukuthi. So ngithe ngibuka lesa story lesiyana nga-understand-a, ngabona futhi ukuthi nathi ilokhunja we are not beating the allegations basically, because abantu abesifazane bayakhala ukuthi siya-rape-a, senzani nani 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 nani. You find ukuthi khona umuntu ka-95 okwazi ukuyongenela ugogo ona-68, afika amnukubeze ngokocansi, amenzise zonke izinto lezi ezi-unspeakable engeke ngikwazi ukuthi ngizisho la, ezi-unspeakable ngale ndlela le. Nhlanhla leyo ubaba uAyanda Msweli wafika, wakhuluma nogogo, wacela abantu, bagcina abantu sebemakhela umuzi ugogo, sebemfakela ulokhunja ugesi ugogo. Leya nto leyana ingikhombisile futhi ukuthi, angisho kabi futhi, ukuthi ngokomthetho asimdingi uhulumeni kuze siy'phucule thina sabantu abamnyama. Asimdingi uhulumeni but sidinga o-Ayanda Msweli abaningi, hhayi o-Ramaphosa abaningi. Sidinga o-Ayanda Msweli abaningi abahamba nebhakede. Ukube ngangazi ngimbona e-Southgate elokhunja egarage, ukube ngangazi ukuthi uhamba neli bhakede lakhe, umuntu uphonsa esivivaneni, ngangiyophonsa nami. Isivivane-ke indawo-ke eshona phansi. Mekuthiwa uphonsa khona, hhayi ngoba usuke ufuna ukulokhunja ukugcwalisa but usuke uphonsa lokho onakho. And into engiyithandayo kuyena kuqala ku-R10. Ukube ngangazi ngangiyofaka lokho enginakho. Angisho ukuthi nginemali, angisho ukuthi abekho abantu abaxakekile ekhaya, bakhona, but leya nto leyana ngiyayithanda. Uma ngase kuthiwa baningi abantu abanjengobaba u-Ayanda Msweli abahambe belokhunja bekoleka imali kubantu, ngabe izinto ey'ningi siwuZulu siyakwazi ukuthi sizenzele. Ngabe izinto ey'ningi sama-South Africans, be it use-Limpopo, use-Northern Cape, use-Western Cape, ukephi, ngabe izinto siyazenzela without expecting ukuthi u-government asenzele, ngoba u-government iqiniso akanalo. Ngeke phela siwaqamba amanga, u-government iqiniso akanalo. So yonke le nto ngiyisholo ukusho ukuthi ngiyaba-understand abantu abesifazane laba abafaka o-purple kuma-profile abo, and then be like abantu abesilisa vele abekho right, because vele asenzi kahle. Noma singenza kahle for months, uhlezi ekhona umuntu oyedwa uthi khona rowing yonke into, asibuyisele emumva as abantu besilisa. Abantu besilisa siphinde futhi singakhohlwa ukuthi bakhona abantu besilisa abadeserve ilokhunja i-grace. Mina ngizalwa ugogo, mina ngakhuliswa ugogo wami uNombuso Dora waMncwabe.
ngakhuliswa ugogo engenalutho ugogo. Ngakhuliswa ugogo engenalutho njengoba ngike ngachaza noma mfethu ukuthi ugogo wayevuka by 4 agibele ibhasi aye efemini. Ngangizwa futhi kuthiwa leyo femu ayesebenza kuyona ukudla wayengakudli cause babethunga. Ngicela ningixolele futhi nginamalimi. Babethunga kodwa amalimi ngeke phela angivimbele noma angiphoqe ekutheni ngichaze indlela engibona ngayo. Ugogo wayethunga efemini, so kwakwenzeka ukuthi kwesinye isikhathi agcine engasakudlanga ukudla, abuye nokudla sekubolile, bebenganalo-ke ifriji-ke. Mina-ke ngikhule ngiyingane ekhaya eyayigeza izitsha bese ngiyagcika phansi. Ukugcika-ke kubantu abangakujwayele ukuthi emnyango le yaselokishini isikhathi esiningi iba suspended at the top kancane, iyaphakama kancane. So khona into efakwayo emnyama lapha ekuthiwa ukugcika ngesiZulu ukugcika, ufake lapho uvimbele ukuthi mhlampe kungangeni umoya noma kungangeni mhlampe amagxoxo okugcika. Mina ngikhule ngigcika ekhaya, ngikhule ngiwasha izitsha, ngikhule ngikhipha izitsha uma kuthiwa kuyaphakwa ngikhule ngikhipha izitsha. Ngikhuliswe uLukhunda, ngikhuliswe ugogo and akangikhulisanga kahle ugogo, ungikhulise kanzima epatanisa la epatanisa khona mind you ukuthi sasiba u-8 ekhaya if not 9 endlini. So it becomes sensitive kumina if ever kukhona umuntu ozongenzi kahle, ozophatha umuntu wesifazane kabi, ozo-hurt umuntu wesifazane kabi. Njengoba kade ngisho ngithi kunamantombazane ekhaya amaningi. So angikwazi ukukhondona i-bad behaviour noma kungathiwa yenziwa abangani bami. Khona nje umngani wami enginaye osanda kwenza into ethi ayiphume eceleni eyenza kumuntu wesifazane wakhe, ku-girlfriend wakhe. Nga-decide-a ngalolo suku lolo ukuthi okay, lo muntu ngiyaphuma kuyena ngoba angikwazi ukukhondona into ekanjena, into ezozwisa umuntu wesifazane ubuhlungu. Angisho ukuthi njengoba ngihleli la ngi-perfect mina, mhlampe ukhona umuntu wesifazane ozothi ebuka le nto ethi uMinenhle ukhuluma kakhulu ngoba uMinenhle wangi-hate-a kanje. Mhlampe ukhona umuntu wesifazane engamu-hate-a, awuthi mhlampe ukhona vele ngoba phela njengoba ngishilo ekuqaleni ukuthi kwamanye amavidiyo ukuthi if ever sizoba ne-argument kwi-relationship, ngisuke ngi-contribute-ile nami, angikho perfect, so I would never lie down and then say, hhayi mina angikaze ngenze lutho, angikaze ngenze lutho, uyena lo ogulayo owavele wangishiya. Cha, ngisuke ngi-contribute-ile nami some way, ngisuke ngi-contribute-ile nami some way. But le ye-G_B_V ayikho right. Siphinde futhi ngicele futhi ukuthi usisi uNandi methi we deserve i-grace, akekho wrong, akekho wrong. Kwesinye isikhathi ukudinga umuntu ozothi ngiyabona ukuthi ubhekene nani, yabo, but buka your surroundings ngoba phela kwesinye isikhathi into eyenza ukuthi umuntu angabi right kuba i-environment akhule ngaphansi kwayo noma yini izinto ezimsurround-ile agcine i-bad behaviour eseyi-normalize. But if we have abantu abazo-hold accountable, there's a difference between holding umuntu wesilisa accountable than bashing umuntu wesilisa. Awukwazi ukuthi ufuna ungi-hold accountable but uyangibhesha, uyangigxeka nani nani. No, noma kungathiwa leyo bashing leyo is directed to omunye umuntu wesilisa, but once wasifaka under the same umbrella sonke, usungicisha nami ithuba lokuthi ngibone ukuthi okay, one day mhla ngenza ukuthi kushuthi ngiyobe ngingenzi kahle. Bengifisa nje ukudlulisa lokho manje namhlanje, bengifisa ukudlulisa lokho. Ngibonge futhi ukuthi siyakwazi uku-engage-a sesiyi-society. Uma usisi uNandi methi we deserve i-grace, kukhona abathi abantu abesilisa bayi-deserve i-grace, nabo ba-state-e ama-point abo, naye a-state-e awakhe, because akekho umuntu, into engayifunda during ama-relationships engiphume kuwona ukuthi wonke umuntu deserves i-chance yokuthi umyekele avente noma a-express-e how she feels. Ungalokhu nje ungayijavazi, ungayicindezeli imibono yakhe and say le nto oyicabangayo i-wrong. Cha, wonke umuntu une-right ukuthi ahlale phansi avente ukuthi okay, I do not like u-A_B_C_D because of X_Y_Z. Wena all you need to do is listen to lowo muntu loyo and see ukuthi iyiphi into ongayigetarisha lapho engakukhulisa nawe as ulokhunja umuntu. Ngiyabonga.